uyange jole Yazekaya kasalali Mangimbuza ungiphendula nakabi Wemkwe wami nakungilinga wena Ngizothola le ndoda ngafikike nje ino baba ngiyidinga le mali baba baba ngiyazi ukuthi ukhona la ngaphakathi baba uvule la baba yazi ngoba ngathi awuvuli ngiyazi ukuthi ukhona la ngaphakathi ngizobuya emhlathwe nje yazi awusingiyobheka abanye yabona indaba yalo bomashonisa abangapha ishone ngala le ndoda mhlawumbe sazobuya ngathi ngiqalaza awunangi yoshona le ayibhayizi le ndoda kodwa ke okwayo ke lokho manje nobafa akabuyile ubafa ngazi ngizolungisana le ndaba yo kodwa hayi imali yakhe kayithola lobuhlungu byazwela nakumi inhliziyo yami wayimbela ithuna kodweni yami umuntu osakhona nguwe kodwa ngathela ukhethwa nguwe wayo ngishiya mala bafo hayi mina mfowake ngivula wena bafoma nobala hayi bafo ngihamba ngedwa uyini wedwa hawu ngihamba ngedwa bafo awungithemba hamba wedwa baba vula awu lungile hayi baba fana kithi khamba kanjani fana kithi right khamba kanjani hayi ukangena fana kithi ukhululeke fana kithi ukhululeke bafo fana kithi into yakho ubigwatha izoqala uba serious ngempela manje bafo kubi bafo yazi kuzofika bethu ulo umashonisa lo uphethe ubhusho ongaka ufuna ukungithapha into yakho kuboleka kodwa bafo ukuze yasithula indaba zomndeni nangumuntu efika awu bopha ndoda emnyama papa awethuliya khapha kanjani right totimen ya no Julia bese basihlaza ibhola kizo ufika izosibuka ibhola sasenzani ezakho yambona siyafika wedamini sisona kodwa lapha ngithi abuleke bezona labona ke bezona kuba umfukengi lo mjida lo umasanga nje bekhona benzoyiwina le yake bekhona vele hayi boba umzwele phela bekhona kanjani ngeke hayi bafo yiphi into zami ukuyichaza kahle igame uyibukile ngibukile igame yonke athi sibona wena bafo bese ngathi uzokuphuza lapha ngeke hayi bafo uthi unenkinga emehlweni umfukeke bekhona uthi akathintanga ngibona uma fanganya ngibabona ngaqoba izolo yagame izolo qobo bafo hayi bafo awukahle bafo ukuthi lutho kodwa ayi-story les yasho leyo mpahla ayadlala ikhosi saniyeka last week nathatha u-3 points sathatha i-trophy-ke team yabona nje mina ngincala u-3 point nge-trophy yasiba ukuthi njani khe ngathi ihlakaniphile hayi niphuma kuyo yonke into bekhona nobheka icele yabona ubheka icele nobheka icele legame ezolo ade kushube kakhulu igame ezolo seze bafa ungakhali bafa fana kithi hayi ungakhali fana kithi ziyenzeka abathina siyicase ngasishawa ngo5 kulandela asithathe yebo sizwe isikhala wena nje ukushawa kanye siyakhala kodwa hayi pheli ngani amasazi madoda ngivele ngishiye le hamba letela kwazi ukuqabula le ukuqabula le bafo uzama ungitshelani manje bafo ngani manje bafo akakwazi ukuqabula wambona phi mhlambe bafo uthi akakwazi ukuqabula umbona kanjani ukuthi akakwazi ukuqabula ngempela ha bafo ngingachaza bafo hayi bafo hayi ungabisachaza bafo ungabisachaza no bafo kahle iphumeka kanjani ukuthi akakwazi ukuqabula no bafo kahle ayiphumanga nje ade ufuna iphume ngayo le iphume ngayo bafo nje ekugcineni yazini bafo ngoba usiyabheda ngicela ungiphumele nawe hawu ngicela ubona ufike ngayo bafo ngicela ungiphumele bafo hayi bafo ngoba vele ngoba manje ngithi ngiyachazela awuzi wavele umuntu oyingozi bafo ngaze ngehlakalelwe izinto ezezimehlakalele hayi bafo hamba ikinkingi hayibo ngempela bengithini mina ngempela ngisho kanje lento ngishilo kodwa iphume kabi lento ubafa afuni imchazele ngize ngifuna ukumchazela akafuni ukuzistori sami yo ngaze ngasenkingeni ngisenjeni kodwa ke akusenani akakholwa hey engabe lo mfana omncane ngomthola nini yabo lo ino lo okuphinduka big bang phana kutshela
Mina ngunsimbi kayona ngeke afohloze. Ngifohloze ezinye insimbi ayingeke. Ngomena uthola iphepha enyefu ngeke. Ubheka, ayingeke. Awufunda ukuzwa. Wena ngathi kumele ngikuthi ukulola kancane ngakho sengibalekela kanje. Yazi iphepha enyefu madoda. Kumele senze umsebenzi manje. Ngeke ngase abafana abancane sesigijima emakhanda manje ndoda. Yabona ke manje isikhathi sokuthi sisebenze. Sasa lokho kusayo kumele sobheka le ndoda lo innocent. Uthi innocent ngokunjani? Man athi ngikhweze manje. Ngibona manje makana ngangiwa yini? Sizocela siboleke imali bani? Imali. Nyanga wangizoboleka imali ukuthi interest ibuya isino 50%. Hayi, bese sizwile kancane manje sesisobe ngathi kodwa ke siposting ukuthi siboleke 500. 500. Ngoba udinga 500 uyazi ukuthi uzobuya usu 750. Sebenza kanjena ke la ekhaya. Ifuthi ukuthi awuyibuyisa imali yami ngesikhathi esivumelane ngaso. La ngiphiphile nyefa esayidini ngambili ngiyambona nje ukuthi uvelile lapha. Kodwa hayi ngoba amantombazane sebenza kube lula decision ngase kuphume ngakuningi. Hayi mina ngicabanga ukuthi ngoba siyachesa la ku Facebook ukuthi nje meke sangayikhokha ungiblock. Ngabe sisakhuluma straight. Hayi bheka le. Yabo mele uyekele Jezreel kodwa sizomana dile nathi ngesiye nje leshethukile. Yazi amantombazane ngoba nizonhlanhlatha nje la nizochithela isikhathi oqala yabona nje neBMC ipheli vele ningiphumelele. Ngiphumelele. Imali Ngiyiphumelele baba. Sayisifana ufuna impilo engcono ngisazobuya ekhaya phela isimo sanokushobo mina nomela xosha indlala ngisebenza kanzima khala ibheki kuze kushona ilanga kodwa kuzoba mnandi mase kuphela inyanga zolala sidle inyama nendala yonyamalala ngolala amalunde nabangane ekhaya ngiyobuya kusasa ngishaya amazotata lutho kulala lokhu mphaka mase kuphela phinde ngiphake ngakusasa ngikhipha umndeni sesishwiso babone ethawa sibuye namacross akusala ucash ngawithdrawa dlule shop umsenko kulo December bazosibona sengijaha ubuye ekhaya there no place like home I'm not alone ngifila safe mangisekhaya vele kuphele namahloni ave ngibakhumbule ngifuna ubuye ekhaya ngisakhona kumnandi mase sonke Hawutsimbi ngiyaxolisa ngithi untsimbi brazo kuhamba kahle. Beku-right no. Ya sithini ongithuza ngihlokonqoza kanje isithini? Untsimbi ufuna phansi phezulu uzofuna imali yakhe ndoda. Untsimbi ufuna imali yakhe. Bethe nalocela emva kwakhe lo ngako. Uyacemba mfethu uyacemba uyingozi uyacelemba kodwa yazini angazi kodwa mfethu ngale mali yazi ngayiboleka nini imali le? Nini? Uyakhumbula ngiseqonyo lingane le kuthiwa umbali. Ngiyala ngaphesheya. Ngayithengela igift ngeValentine. Yangiqoma kwa right ngithengela igift hlaka 16 cabanga wayeseyiX. Hayi kodwa nawe ungathengela le yanto le yanto. Bese ngangigejile lapha Brawa mafuna uqamba manga. Kwento nje yana mase ngatheni. Vele ngizothini futhi ngiqala ngiqaba netombi lapha Brawa. Imali neminyanga manje. Akuhlakene lokho bese inkinga esibhekene nayo la untsimbi boy. Ubhekene noba kule nkinga kodwa nami yazi ngangena kule nkinga. Ukuthema ukuthi ngakufihla imino yami yahamba. Imali uzongidayisa nikene. Yaphoqa kanjani manje mfethu? Uzahamba ngitshela uNtsimbi ukuthi ngila. Ngizomtshela. Bethu ungayini lonto bethu bethu kade sasikudla nakwazi ukuthi ayisentsimbi boy. Yabona mfethu uzongikhipha bethu ngizobe isidumo mfethu lemshaka kadlavi lemjida mfethu. Vele kodwa masekhulele ngawusangikhokhela. Kona yazi uqinisile yazi ukuthi ngoba mina ngimbalekele siyandi esikoleni. Uyacabanga ngaboleka mali ngene? Malini? 2500 ngicabanga. 2500. Umbalo na wamthengelani? Afike ngimthengela izinto zokugqoka yazo. 500 yazo. Ngamnika 1000 ngathi allowance. Cabanga ngamthengelani? Wamthengelani? Ifoni. Ngambukela ifoni yakhona le phone le 1000 nganto ngikhokhela kancane le phone le 1000. Uyacabanga lo phone lonke 1000 njalo khona ngizokwazi ukukhokhela umuntu le mali le uyacabanga. Kona ngangisangana lo muntu lo wanqoma mhla ka1 February. Mhla 16 February useX kanjani? Kona abafethu animazibazana lezo zinto. Ngizolanda ngithini mfethu ngoba kwathi izinto intombi nazilanda ngizothini mfethu. Kona Brawa msenkingeni. Uphuma kanjani le nkinga? Wena yazini khona sophuma kule nkinga. Sinikele kuyena vela kubulala. Awudakiwe ngenze lonto mina. Sizophela isikweletu kusukubi sinimbatha wena. Kona yazi uqinisile ngalapho kodwa ke yazini uhambe ngisazodla amathambo engqondo ngibone ngimisa kanjani.
Manje ungalingi ngitshela ukuthi ngilapha ethi ngisazama uplan nami mfethu ungalingi ngitshela ukuthi ngilapha. Awu right. Ora sham kapha. Yazi ngabro, keyibuka nje le bhodlela ngiyalibuka nje. Lapha kusekho ngisho isicibane esincane nje ngithi ukushaya. Mali umtsimbi. Emshado, Mama mfethu. usugijima manje endlini yakho uzomfica ulele lapha. Usho nje? Ukhona. Angasapholisa amaseko, angasapholisa amaseko. Ninde phela mshana sihambe asapha. Okay, sendoda. Owe manje xolisa wewe awe brother my brother ukuchaza my brother ukuchaza Awungichazele kahle. my brother awu nawe uyanginika ithola ukuthi ngichaza angazi ukuchaza ngithini na my brother awe my brother baba awe xolisa manje umthimbi ke Endoda imali angeke. imali yathimbi yazini ngicela ubuye kahle next month yabo next month mofika zokunika yonke Indoda ngokuthi ne? ngizokunika yonke next month Hayi nikanani madoda hawu usenikaphi smart Hayi, wemadoda, umuntu uyangikweleta. hayi ngeke mgenge Ngiyadinga ngesimati baba, ngifuna yonke iphelele. kuleka ngizokunika yonke Awuphela uma ngaphela iqolo